ngoba nje uyalwa nje impela ukuthi khona into eyenzeke serious la engithule nayo noma wakho ngangitsheli yona. Manje wamvulela nasengalala naye. Salala phela ngeke ngize ngiphazamise ingane zilele. Ngeke ngize ngiphazamise ingane zilele. Ngiyakuzwa abantu abami but-ke njengoba manje shuthi sesinamabhuja thina sobabili. Mina ngilobole wena ngeinkomo zamfowethu. Wena ngokuthi umfowethu hayi ngiyashiya nje. Wena ngize ngimele. Shuthi mina egcekeni ngizogitshelwa amadoda amabili ngeke nje ngize ngimele lo nto leyo. Wena nje useless nje wena. No lama wengane zami into engicabanga mina into engine-plan yakho shuthi phela kufanele sibe nelinye iqhinga. Because egcineni mina awunamali ngeke ngimhlalele umuntu ongenamali ngeke ngimhlalele umuntu ongenamali. Inkinga mina konke kade ngikwenza bengithi ngikwenzela thina because bewazi ukuthi mina ngiphokopelephi nawe noma ngifisani ngawe. Akona ukwenza because uyabona manje ukuthi egcineni isiphetho salento le umfowenu wagcine elalile nami into isifiso ekade sifuna usafuna namanje ukulala nami. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungisana. Namhlanje bashelo umfowethu othi unemfihlo naye afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila sami njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life usho ukuthi uqhamuka kunendawo awulisho igama. Ngiyababingelela abalaleli beBlack Life. Ngiqhamuka eLamonte. Qhamuke eLamonte. Okay, ubekwa yini lesi sihlalo? Sisi wami ngento esingilimaze kakhulu la emoyeni wami nasenhlizweni yami nenda esanginikeza ubuthongo. Because la umuntu engithanda nawe upartner wami. Ngathini? Uyekufisa ukuthi ngimlobole. Ngendlela oyifisa ngayo mina yangisebenza kodwa ukusebenza kwami ngisebenza kuma-labor broker. Akufinyeleli la kuthenini ngikwazi khona ukulobola. Ayibeke kunemali. Nemali ayibekeki ngoba phela siyadla siyaqhubeka nempilo sinaney'ngane. So kwagcina kungiphoqa ukuthi ngokuthi umfowethu omunye okhona umdala ekhaya. Bese nesikhathi ehambile. Uneyinkomo unayo yonke into. Agcina-ke manje ngilingeka mina ngabona ukuthi lo muntu wami ngoba ngiyamthanda. Ngcono ngithathele inkomo zamfowethu ngihambe ngiyomlobola because umfowethu usenesikhathi ehambile. Okay, umuntu wakho senithanda nenyama ngakhe? Sesiside isikhathi nabe sesithandana ngoba sesithandana naye 13 years. 13 years. 13 years. Ubhuti wakho ngoba uthi unyamalele wahamba abeyephi? Sase singasazi ukuthi ungalaphi because bengasatholanga ngisho ucingweni noma simfonele bese ngasimtholi. So sangazi noma mhlambe walimala noma mhlambe uyagula lesekhona. So noma nimchecka mhlambe emakhazini nasezibhedlela nitholanga lutho. Sase sihambe nje yonke indawo sibhalela ngisho emaphepheni. Hayi, wasubone igap. Ngokuthi phela umuntu wami ngimthanda ngibona ukuthi ngizomluza into ehleze ngibuza ukuthi ngimlobola nini. Yeah. So ngase ngiyabona ngoba inkomo ikhona angiyithathe le nkomo singambe ngiyomlobola. Okay. So manje inkinga isiqala ngoba phela wenza into enhle ngeinkomo kaMfowini. So inkinga ke iqala ekuthenini ke ugcine manje sekunomuntu ofonayo ngendaba yazo le inkomo. Hawu. Kodwa manje lo muntu futhi umefona angi-understand ukuthi ubani. So nami ngikhuluma manje ngidobhela ucingo ngane yakho. Sezithi siyabona thushu umfowethu. Hawu afika. So ukufikeni kwamfowethu wathi mefike echecka neinkomo wabona nje inkomo zakhe ziyashoda. Ima usehambe for how many years ngoba ezothi inkomo zakhe ziyashoda? Bese hambe 6 years. 6 years? Yeah. Inkomo ziyafa nje? Yeah, nami ngazama sisi ukuthi ngisho lo ukuthi ezinye inkomo zale imali ezinye kanje. Kwani abantu ke bomakhelwane abazi ukuthi mina nginomcimbi engangawenza kanje. So naye meselandela nakona. Abazali baphi? Abazali bese ukhona umama kuphela. Umama yena wathini yakathe uyolobola ngeinkomo zamfowini? No manga ukuthi nje besemdala nomqondo wakho ungasekho kahle uyamtshela into vele usuke seyikhohliwe emva kwensuku noma mhlambe ezintathu. Oh okay. So manje ngoba ebuya ke kulo 6 years sevumbuka uqhamukapi siqale lapha. Njengoba ngeke ngasho nje seswami ukuthi angimazi ukuthi bekephi. Awubuzini? Ngiyazama ukumbuza but into ngitshela yona nje ayiqondile. Ayiqondile. Ngoba futhi ufika nje umuntu onolaka. Ongangoba manje sekuyenzeka yena ahambe aye lapha kumakoti wami ayogcina sefuna ukuthi alale naye ngoba kuukuthi yena le inkomo alotsholwa ngazo umakoti ezakhe. Sure. Manje obaphi lawo makhelane la bamtshela istory ukuthi wona adu nomcimbi azothole lento le. Baningi nje mfethu ukhona kade buyasisiza nje omunye intombazane ebuye nokusiza lapha ekhaya. So nayo ngathi le nto yona iphuthuza kodwa noma ngawobi isho ngale. Okay. Ucabanga. Okay. So manje ngoba uthi ke nawe usufuna ukuyiconfessa kuyona ke umakoti wakho le ndaba. Ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani? Ngeke ngazi ukuthi uzoyithatha kanjani kodwa yena ngiyazi ukuthi izomcasula. Ngoba ngizange ngize ngimtshele istory njengoba sisiqondile ukuthi ngenza kanjani. Khona into eshilo lana saqala wathi kena ngakhathe ekucela ukuthi awuloboli ngani.
wayazi ukuthi awusebenzi kahle. Wayazi. Futhi-ke nemali iyasebenza. Iyasebenza. Awukwazi ukuseva imali engekho vele. Kwakunzima. So manje-ke mase uqhamuka uzolobola wathi uyithathaphi inkomo? Ngamtshela nje ukuthi hayi ngisebenzisa nje amaloni ngizamela ukuboleka imali eyithize ngahlanganisa. So wakuthatha lokho. Waseyakuthatha. So wathatha engaki inkomo? Ngihambisa inkomo nje zaba u8. So wathatha zo 8. Ngamnika nje zo 8 yebo. Kwase kulezi zinye ezisala lezi zinye zo2 ezefinish. Mase ukuthi siyashada. Yeah. So zasala ngakumina. Lena kwakufanele ikhiphe enye 11 angibangi ngisayikhipha because vele angiyificanga. Vela uyificanga. So manje ubhuti wakho ukuhlela ubhampa ufuna umfazi wakho ngoba yena uthatha inkomo zakhe. Yebo. Ayikho indlela mhlawumbe ningavumelana ngayo ukuthi nikhokhelane. Bengisacabanga nje nami because mesikhuluma angikaze mina ngivume kuyena ukuthi ngathatha inkomo zakhe. Bengisalwe ngiphika. So ingakho ngibhalele kulolu hlelo ukuthi mhlawumbe nani ngeke ngi-advise ukuthi iyiphi indlela engenzeka ngayo. No, I think ke no right ma ukuthi uthi-ke na uqala utshele umuntu wakho. But-ke kuleyo ukuthi uthi usefuna ukulala naye unkosikazi wakho. Unkosikazi wakho yena uresponda kanjani kuleyo nto? Or reacta kanjani kuleyo nto? Kubuhlungu nakuyena unkosikazi ngoba uthi mayefika ufika la ephuzile kuyena. So mhlambe mina ngikho ngisematohweni. Nezingane egcina iphazamiseka kufanele ziye esikoleni, kufanele ziyofunda. Gcina iphazamiseka sekunomsindo nokuhlizisana kubona. Uma ngoba angazi ukuthi mayifikile bagcina behilizisene agcina engalalanga ngani naye. Angisandastand even why me. So uyasola ukuthi mhlawumbe ngiyenzeka? Mhlawumbe ngenzeka, mhlawumbe phela umuntu osifazane naye mhlawumbe agcine elingeka, mhlawumbe emxosha, mhlawumbe agcine elalile ngoba akafiki mengaphuzile. Ufika nje mayiphuzile. Ufika ubhuti mawukuthi uyena ophuzile. So mawukhuluma ukuthi mhlawumbe angalingeka uzothini mawuthi uyafona athi udadweni uvele ngiyalazi iqiniso, athi unkosikazi wakho ngiyalazi vele iqiniso? Kuzoba nzima kakhulu ngempela siswami kodwa ke manje sekufike nami la engingasazi ukuthi lento ngizoyifihla kanjani noma ngizohayida ngayiphi indlela. So ingakho ngifuna ukuthi manje imani ivele should kwenzeke okufanele kwenzeke. Umfowenu unemali manje? Unayo impela yena imali because sike ngacabanga ngisho ukuthi ngimane mhlawumbe ngibone ngimgudluze emhlabeni. Ngabuye futhi ngabona ukuthi naleyo nto futhi uqala phansi ngilimaze emoyeni. Unkosikazi uyayithanda imali? Lo wami unkosikazi? Yena kakhulu but into engithanda ngayo yonke into ayenzayo ngemali into ayenzela umuzi wethu nezingane zethu. Ningane zenu. Okay. No, the reason ngibuza ukuthi phela uthe wayazi ukuthi awusebenzi kahle kodwa belokho epush ukuthi khokha. Mase kuqhamuka inkomo ezu8 wathula ukuthi uthatha amaloni. Wajabulela ukuyithatha. So manje ngoba ehoja umuntu onemali so I guess mhlawumbe solindela noma yini. Siswami ngicabanga kanjalo impela ukuthi because indlela okhuluma ngayo nendlela engikubuka ngayo ngathi ke na khona okusolayo usubona ukuthi wozo confess aqala ukuthi wena seswami lento yomjolo noma ukulobola umuntu osifazane eqhamuka ngendlela eziningi. Omunye umuntu uyakutshela okunye, omunye umuntu angakutsheli iqiniso lilonke because naye usuke evile impilo yakhe. Mhlawumbe ngenzeka ube lo wangitshela kona kukhona khayidayo. Ingakho ngithi njoba kuye wachaza ukuthi okuningi mhlawumbe sokuzwana ngayo. Akukho nongali esingakuboni. Yo, usu ready ke kodwa ukukhuluma naye? Siswami. Ngoba sizomfonela manje simtshela udaba and then sizwe ukuthi uthini yena. So ready? Hayi siswami. Simfonela. So ready ukhuluma naye? Yebo sawona. Sawona sesi njani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar waka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yebo sawona. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nopartner wakho uthi ke nanginemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Ngisacela umlaleli. Ngiyabonga. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. La kunodaba engifisa ukuthi sikhulume kodwa ngibhalele la ka Black Life TV because bengifuna ukuthi mhlawumbe nawo bake basihlanganise nawo mhlawumbe sikhulume nalolu daba ngoba selengilimaze kakhulu. So le kinga enginayo njengoba wazi ukuthi umfowethu usebuyile njengamanje. Wekade ehambile isikhathi nawo lo mbuzo usho nami ngitshela ngithi angimazi. So njoba ngagcina ngikulobola ke wena ngikhipha le inkomo engayikhiphe ezazu8. Lezo inkomo ezu8 engathi ngithathe inkomeni zakho mfowethu njoba mina kuwena ngathi ke kunamaloni engiwathathile emabhenki. So umfowethu ke manje webuyile ungathi unako ukusola nokubona ukuthi
kune inkomo zakhe ey'ngekho engalobola ngazo. Njengoba mina-ke kuyena-ke angathi ngiloye ngithi hhayi kuney'nkomo zakhe ezinye zafa senze njengoba esehambile eminyaka emikade seyihambile. Hayibo, usulethe ngale nto eshoyo kumina manje. Mina nje ngiyakushiya ngeke ngize ngikwazi ukukuhlalela ngakutshela wasekuqaleni ukuthi njengoba ungenayo imali uzithathe imali zomuntu nje uhlanganaphi ngempela wenzani. Kodwa-ke nawe lokho uyakukhumbula ukuthi okuyisifiso sami ukuthi ngikulobole kuwukuthi indlela engangisebenza ngayo uma-labour broker yayingicindezela ngoba kwakufanele sikwazi ukuthi sidle. So amandla nami ayibo for 13 years ngibekezelele leyo nto leyo ukuthi wena ayibo thatha iy'mpilo zabantu wawungakwazi ukubeka imali ngalesikhathi sikade usebenza udla amandla abantu wena. No, angidlanga amandla abantu ngabona ukuthi umfethu wenzani into oyenzayo vele. no, inkinga phela yasuke yangishaya nami ukuthi umfethu angibona isikhathi sesihambile uside. So ngithe mhlampeni useyagula mhlampeni walimala njengoba sesikade simbheke nasemakhazeni engatholakali. So ngaze ngagcina sengibona ukuthi ngcono ngithathe le nkomo ngoba vele noma ngamtshela kuwukuthi nesimo sama uyasazi ukuthi impilo yakhe ayisekho right. Uyakhuluma naye yakho. Ngoba phela lo muntu lo uyangihlupha ubuthuleleni sonke lesikhathi uthulele na usho ngani iqiniso sonke lesikhathi. Bazothina abantu bazobukisa ngani into oyenzayo ngempela bazothina abantu. Ngenze njani-ke mina manje yini efanele ngiyenze manje mina yabona nje le nto eshoyo nje yabona nje sengidicayidile already ngiyazihambela manje ngiyakushiya mina ngeke ngize ngimele mina le nto leya mfowenu. Manje uzongishiya kanjani mina ngikule nkinga ngoba inhloso yami ukuthi sibe uyangihlukumeza usuke ungekho wena uyangihlukumeza uyangimemeza phambi kwey'ngane wenza yonke into nje yabona nje kona masephuzile izinto vele zibe wesi. Wenzani? Uyangihlupha and benako ukuthi akusho lo ukuthi ngumfazi wakhe naye kanjani kodwa ngistori ngingasitholi kahle benginako nje ukulobe ngizama ukucosha ukuthi kwenzakalani. So nje ungangitshela nje mhlawumbe igama noma amagama ambalwa yiphi enye indlela akuhlukumeza ngayo ngaphandle ukuthi efika ethi umfazi wakhe ngoba walotshelwa ngenkomo zakhe? Kuningi ushaya iy'cabha avuse iy'ngane zilele ebusuku ashaya iy'cabha ufuna ukulala nami ngenkani. And nami ngililanga ngaze ngabona ukuthi abola njengoba kuyisonto nje kuzoba umsombuluko uzovusa iy'ngane ufike ko-12 sekuzosa uyafika kumina ufuna ukulala nami ngabona ukuthi okay ngoba manje kufanele ngidabukele iy'ngane ezovuka ekuseni ngavula isicabha wangena wenza into ayenzayo wahamba angizange ngikutshele wena. Yo, but uyasibona ukuthi nawe umuntu okanjani nawe unazo iy'mfihlo nazo. Ayikho njalo umfowenu wawuyifihlelane naleyo nto leyo ngoba bengihlukumeza bekucaca kona ukuthi nje hhayi ngoba nje uyalwa nje impela ukuthi khona into eyenzeke serious la engithule nayo noma wakho ngangitsheli yona. Manje wamvulela nasengalala naye. Salala phela ngeke ngize ngiphazamise iy'ngane zilele. Ngiyakuzwa abantu abami but-ke njengoba manje shuthi sesinamaphutha thina sobabili. Mina ngilobole wena ngey'nkomo zamfowethu. Wena ngokuthi umfowethu hayi ngiyashiya nje wena shuthi mina egcekeni ngizogitshelwa amadoda amabili ngeke nje ngize ngimele leyo nto leyo wena nje useless nje wena. No lama wey'ngane zami into engicabanga into engine-plan yakho shuthi phela kufanele sibe nelinye iqhinga because ekugcineni mina awunamali ngeke ngize ngihlalele umuntu ongenamali. Inkinga mina konke kade ngikwenza bengithi ngikwenzela thina because bewazi ukuthi mina ngiphokopelephi nawe noma ngifisani ngawe. Akona kukwenza because uyabona manje ukuthi ekugcineni isiphetho sale nto le umfowenu wagcine elalile nami into isifiso kade sifuna usafuna namanje ukulala nami. Asi mina kumele ngicabangele imiphefumulo eminingi egcekeni kufanele ngicabangele iy'ngane ngibangele umsindo kufanele ngicabangele wena futhi on the other side hhayi ngeke ngize ngiyihlalele mina le nto yakini ngeke ngize ngiyihlalela ayikho nje le nto yakho wena. Manje ukuhamba kwakho kuzobe sekuyisixazululo sale nkinga mina engibhekene nayo ngoba phela ngizoqhubeka ayifuni inkomo zami. Indlela ongazama ngayo imali ziningabi iy'ndlela zokwenza imali hambe washa amatheksi uhambe wenze ubeke imali ngibone nami ukuthi uyaphanda awukuthi uthathe amandla omunye umuntu uwalethe ekhaya ungilobole ngawo ngizothini ebantwini bazobukisa ngami. Kuningi esingakwenza mfethu singaba namaplani ahlukahlukene esingenza ngawo but mina le nto bengibona ukuthi kufanele ngikutshele naye njengoba manje ngehluleka ngisho ukunibuka nobabili manje nihleli nobabili and ngiyabona nihleze nikhombana ubone ukuthi inkulu into lokuthi angiphume ngoba ungafuni ngizwe leyo nto leyo kanti uyazi ukuthi ngifihlele into engaka. Ngiyakuzwa ma wey'ngane but angazi nami le nto soyimisa kanjani kodwa nje bengidinga ukuthi nawe ube nenye indlela ngaphandle kwale ndlela yokuthi ngempela bona nje mina nje ulate ngempela nje sengidicayidile sengahlala phansi ngiyakuqhathanisa iy'nto zami ngabona ukuthi hayikhona
Hayi, ngikwazi ukuhlalela indoda engenamali. Ngeke nje ngize ngikwazi. Kodwa-ke futhi kuyafana ukuhamba kwawo because uma uhamba angithi uzoqhubeka futhi engibuza indaba yenkomo zakhe mhlampe nalapho usukhona uzohamba futhi agcine sekulandela so mina ingakho ayikho into ezoyithola ngoba iy'nkomo lezi kade zadliwa konkomo ekhaya zikuvela lezo zinkomo sezadayiswa nje ezinye zadliwa ezinye sezaphela zonke sengikwazi nje ukuphila impilo ngilobe ngihleli nawe la uhleka mina sezomthola omunye umuntu hayibo. Hey kuthandosi kube nzima because nje lento mina manje iyangihlukumeza ngoba ukubuya kwakhe nami nginikeza ngangizobona because wawukade wathi uma uphelele umsebenzi wahlala ekhaya wathi dehle ngabuka ukuthi ayikho phela lento engizohlalela la nakuke usuzothi uzama ukuzolobola yabona ngathi khona into ezokwenzeka manje ngiyabona ukuthi ayikho into engikuhlalele egcekeni ayikho. But nami bengeve ngihleli ngoba ngihlelekazi nje ukusebenza kwama-agent uma uyi-agent ubizwa nge-gap fillers uma ukuthi kuyashoda uyahamba uyosebenza uma ukuthi abantu bakhona abanele banomsebenzi omncane uyahlala endlini kuyona akwazange ukungichazela yonke leyo nto leyo ngoba kumele ungichazele kahle kahle yonke leyo nto leyo wazenza nje ubhuti oright mina kanti iy'nkomo zabantu sethi iy'nkomo zabhutweni yini le nto enzayo. yazi ukuthi uthando liyawavala amehlo uyakwazi lokho hayi angiboni kanjalo angiboni kanjalo na uyazi ukuthi iy'ngane mina ngayo le ndlela engisebenza ngayo bengikwazi ukuthi ngiyiprovide ngayo yonke into kodwa inkinga imali ibingaseyiveki ile yokuthi ngikwazi ukukulobola kodwa sengazothatha iy'nkomo zomuntu ungilethele ekhaya ungibhalise nabantu ungibonisa nabantu bathi abantu ababekhona kuzokhiphiswa kwenzakalani kwenziwani sebeyabona manje hayibo hayi cha nomphakathi ongakukhohlakele bakhohlakele bangibuka nje ngihlaya bazi kahle ukuthi iy'nkomo akuzona ezakho ayithatha kumfowenu hayibo. Kodwa-ke manje maningi amaplani ongawenza ayingeve maningi umuntu wesilisa mningi ngabe umsebenzi ongayenza ukuzama imali ubekelele. Kodwa-ke manje mina bengicabanga ukuthi mhlawumpe ngeke sibize meeting naye umfowethu abe khona mhlawumbe kube ngisho nje ukuthi kulate ngeke nje ngize ngimele le nto mina hayibo hayi unemfihlo bo 13 years wonke ngihlelele nje udoti phela le nto yakho doti nje ayikho nje into engisazoyithemba ivela ngakwena ekhulunywa iphuma lapha emlomeni wakho ukwazi ukufihla into engaka wena manje okubuhlungu la moya ngani zami nazo lezo y'nkomo kini ayisekho so wena uma uhamba kufanele nokuthi lezo y'nkomo usuyayintshontsha because umuzi wasekhaya wena usushiyile bona sizobe ilosi kuwena nomfowenu nobabili ilosi leyo ngeke nje ngize ngimele mina leyo nto leyo ngoba kuyafana uma ngihleli kini ufuna ukulala nami ngenkani shuthi uzolobe ngiphindelele ngilala yenze njani-ke mina ngoba le ndlela engiyidisatile ngiyahamba mina ngiyofuna abantu abangcono abanemali yazi mina ngaleskhathi ngithatha vele ukuthi ngangumuntu oyithandela izinto iyangicika nje kwalento okufaka iduku njengobona nje ngiwumuntu othanda izinto nje nginje so nje please hlala lapho mina uhleli kahle kini angithi-ke nami kuphakelwe mina kuphakelwe wena kuphakelwe iy'ngane futhi njengoba ngisho anti-ke manje angithi-ke njenganami njengoba nami ngibhalele kulolu hlelo ukuthi mhlawumbe sikhulume nawe mhlawumbe sibone ukuthi uma singabiza umndeni kuhlale nemindeni phansi naye umfowethu abe bucala ngizwe phela mkhulu cha ngilinde phela nami mkhulu cha nginike ithuba phela nami mkhulu bathina abantu kuphela ukuthi walobona umuntu hayibo yebo nginikeze phela nami ithuba ngikhulume ngichaze ukhuluma ngilalele so mina isifiso sami ukuthi mhlawumbe bangisize kube ukuthi mhlawumbe sibize umndeni wasekhaya yilo mndeni wasekhaya kembumbulu nalo ngala ngako Adams sihlanganise lo mndeni bese kufika nowakho umndeni sochazela story naye umfowethu abe khona ukuze okungcono iqiniso alazi awuhlangene yonke le mndeni efuna ukuyihlanganisa bebazi iqiniso ola lonke bathulile nje siye emcimbini kahle ukuba mnandi kushuthwa kube nje bazi kahle ukuthi bangifihlele into kanje. Inkinga yakho phela wena manje awufuni kube nesolution uma uthi wena uyahamba ekhaya uyayibalekela lento iyasala futhi ayilungisekile kanti kube kubizwa mhlawumbe imndeni kuboniswane ngale nto le ngendlela kuzokhulumeka ngayo kuyona lena izinhlelo ezi-TV uhlula yini ukuhamba ufuna umfowenu ey'nhlelweni lezi ezidlala ku-TV bakufunele umfowenu ngoba nokwazi ukuthi izinto ku-TV zenzeke wena ufakazi ukuthi sizame konke umfowethu ukumbheka nawe ubukhona ubona kwesinye isikhathi simbheke phela ngisho emagazini engatholakali bese seside kakhulu isikhathi kuphela u6 years umuntu engatholakali so nami ngagcina ngingasazi ukuthi umuntu ofanele ngikwenze ayikho nje leyo nto leyo kodwa usengaze uthathe izinto zakhe
Yabona manje imini usenkingeni ngisenkingeni la angilali ngisho ebusuku nginenkinga ingane zangibona anayi indoda ingimele la umeke wahamba nje wena waye endaweni lezeni futhi akuzona sala nami ngala naye ephuzile angingena afuna ukushaya icapha la ingane zilele angithandi leyo nto leyo ifundisa ingane zami enye into lento leyo zibona omunye umqondo nje ezofunda kini and noma wakho uyathula sengakhuluma naye ngakhathi uyathula. Kodwa phela uma uyam-understand ukuthi semdala umqondo wakhe sokulahleka uyazi uma ukhuluma naye namhlanje kusasa sakwazi ukukhuluma. Ngoba ngiyahlala naye yini angangihlebeli ukuthi khona into ekanje uthuleleni ngempela nale ndaba engaka yaze nangikubanisa ngomphakathi yaze nangikubanisa ngabantu yaze ngiyihlaya mina. Usukhathi awusavalelisa umuntu wakho? Asanginike nethuba lokukhuluma nje manje. Mawelisa mawengane. Hello. Hello. Cela ukuthi ube right-ke kodwa wazi ukuthi lolu daba ngisafisa ukuthi silungise noma ngayiphi indlela kufanele silungise ngayo because mina into ebalekile manje ukuthi kuvele wonke amaqiniso ento eyenzeka nezinqumo ezashashela because mina into engiyenza yonke ngithi ngiyenzela thina nezingane zethu kodwa futhi angizange ngize ngalimaza umuntu angizange ngize ngitshontshe inkomo zakomakhelwane ngathatha inkomo ngisekhaya. Yileyo nto mina bese ngithanda ukuthi manje imani vele isayidu umfowethu ishasha kanjani angisakwazi kufanele ngikwenze because sewungiphatha kabuhlungu namanje ukutholana nokuthi wena sowazi walala naye so sekufike ngeke indlela engizokwenza ngayo engidlimele emphefumulweni ngilibazile le ndaba. Ncese moya ngane zami because nami leyo ukuthi senze nalala nje nawo mfowethu siyaqala manje iyangilimaza emphefumulweni ngoba mina bengawuyitsheli senike nalala nje. Hayi kulungile. Hayi ngicela ungakhali. Yo. Uzizwa unjani? Ya siswami noma ngingabanga nje right kodwa ngoba lento ngikhulumile kuyena uma uthi yena bengithanda ngeqiniso ngiyacabanga ukuthi kufanele ayizwe ngenye indlela. You understand? Yes. Yeah. But le part leyo ukuthi uselalile nomfowenu ya kona kunzima kodwa futhi naye muthi ebheka indlela achaza ngayo should naye wezama ukuthi uvikela nezingane zakhe. So wagcina kwenzekile njengoba ngeke ngasho naseqaleni ukuthi angazi ukuthi kuphi okwenzakalayo. So njengamanje ke sekuyavela ukuthi ukhona okunye okwenzeka. Hayi. But ke asibonga ukuthi wena usukhame clean yabo even nobhuti wakhe akasanayo hold over wena. And then I'm sure usaphelisa ukudinwa izinto ayishoyo kodwa akasibonga ukuthi ukhulumile iqiniso. Ngibonga kakhulu siswami. Hayi siyabonga. Yo niyizwela ke babukeli beBlack Life TV ukuthi usisike na ubhuti useze walala naye ngenxa ukuthi ethi uvikela umsindo ekhaya uvikela nezingane zakhe but okumnandi ukuthi ubhuti usekhulumile iqiniso sebezokwazi ukuthi bayilungise le ndaba. Please don't forget to share, like and subscribe. Sondela iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo inesibambelelo somama esobhuti osisi kanye nobaba uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo khululeka ngeke aphinda babone uzobona wena wedwa ezwe wena wedwa acabange ngawe wedwa afune wena kuphela thola sakhe isibambelelo namhlanje angadluli nobusika ukuze usithole faka iorder namhlanje 062 219 7748 uma ufaka iorder khululeka sikudilivela noma ngabe kuphi magumba nomhlaba ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho oza kwiBlack Life Traditional Pharmacy silapha ngezimpande zama-Afrika.